Umuntu wakho lo. Nangu umuntu wami nami. Hayi nami ubaba enganyama. Nami ubaba enganyama. Umngami lo. Ubaba engazami. Umngami lo. Sahlukana nawe. Uhlukana noba. Hey, Uhlukana noba. Uyangazi ukuthi ngihlaza kanjani mina. Hey akakwazi baba uyambona. Ongibuza kumngami. Ngiyashaya mina. Ushaya bani? Hayi ngangimshaya ngisamshaya mina. Mina akaze ngishaweke mina ke cabanga. Uyajabula. Ingakho nje. Cabanga ke. Ingakho kunje. Uyajabula ntombazana. Ingakho nje. Ake nami ke ngithi kwami soze. Azikho Liphi kwakho lele ngingena ngiphume ngale. Liphi kwakho? Kodwa azikho inkomo eziyophuma zithi ziyakini. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni ihlelo noLungstar. Namhlanje simenyiwe la emndenini waMsimango kwathiwa anisondele. Nami nginenkinga la ekhaya mhlambe ningakwazi ungixazulele. Sawubona njani? Yebo sikhona. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life usho ukuthi igama ukuthi uba. Sanibona ababukeli beBlack Life. Mina ngobaba uMsimango. Ubaba uMsimango. Siyabonga kakhulu. Kwenze njani samenya emagcikeni oMsimango angizange neyithakazelo ithini ithakazelo zala ekhaya? Hayi uMsimango othaba izolo, oNonkosi, omlotshwa, sisuka le emakhaya. Emakhaya kuphi nendawo? Efrahead. Oh okay. So ubaba uMsimango kwenze njani? Samenya emagcikeni la ekhaya kwenze njani? Kunenkinga la ekhaya. Kunothuthuva nje. Okay. Impela umsindo ngisabathe ngikhuza ngapha. Inkinga la ekhaya kunomuntu wesifazane. Okay. Engangithi. Yeah. Abanjwa. Ima, wawuthi wabanjwa, wawenzani? Kukhona ukuthi phela emaqeleni. Yeah. Uthi njengendoda. Yeah. Hawu kusuke lokho. Okay. Bese kuqhamuka okuyigazi lakho. Uyigazi lakho. Manje isikhashana nje. Inkosikazi akayizwa kahle le. Lo mama lo uyafika nana. Asusane nomngane. Umuphi umama ofikayo? Lo wangitholela lo usana lo. Okutholela usana. Imaki kuba wafika kuqala. Mangikhumbula kahle. Kukhona phela sayinsizwa nathi. Sasihamba phela sishela izintombi. Emakhaya uyazi ukushela izintombi. Waba khona lokho kusithuphulo zami. Okay. Ngathi ngithi. Kwathi qho. Kwaqhamuka igazi. So lo nengane uyena wafika kuqala. Enkosi impela. Kwase kulandela unkosikazi. Yebo. Manje kubangwani ngoba phela usushadile. Hayi inkinga la ngiyabona ukuthi hayi khona umunye ufuna ukukhipha umuntu. Okay. Inkinga la ukuthi phela umuzi kababa. Angeke ngivume leyo. Ngeke uyivuma. Ngoba manje isithunzi sami kami lesi. Okay. Umngami nje useyinto nje la ekhaya. Useyinto. Kunomsindo nasenganeni nakumngami nje siyathusana. Okay, ingane le owayithola ke khathi usadlala ukuba uyisoka. Hayi ingane ngayithatha ingane. Oh ihlala nawe. Ngamtshela unkosikazi ngayo. Yabuya ke ingane ezala ekhaya. Okay. Sihlala nayo. Nihlala nayo. So akhathi enishada awusumtshelile ukuthi unengane ngaphandle. Ngamtshela unkosikazi wayamukela leyo nto. Kwaba ukuthi siyaxoxisana ke. Kwalunga. Okay. Ake sikhulume ngobaby mama. Umuntu onjani? Waye sakuyipicture nje empilweni yakho. Asiqaleni lapho. Hayi ngesikhathi siqala ukuzwana. Hayi wabesana wahlala wasilonza. Ngabona nami ukuthi hayi impela ngithola umuntu. Okay. Hayi kwashintsha ukudla epletini. Ngithi hayi wangikhombisa ukuthi hayi akuwona lo mbale engifunayo. Akuwona lo mbale engifuna kahle. Lapho seninayo ingane noma usaqala? Hayi sisaqala nje kusakuhle ingabikho ingane. Okay. Hayi washintsha imbali. Washintsha njengonwabo. Okay. Hayi ngabona nami ukuthi hayi ungaphezulu kwamanje. Uqhubekelani pho mawubona ukuthi unwabo liyashintsha umbala wathola ingane? Hey, ingane phela isiphiwo saNkulunkulu. Ingane isiphiwo saNkulunkulu manje saqhubeka nenza izinto engafanele nizenze. So naqhubekelana nani ke nokuthi ke nithandane mawukuthi wena usubonile ukuthi akuwona lo pendo ocanga ukuthi uwona. Angithi mina la ngangisebenza khona emaplazini. Buthi uma uphuma lapha na sekulate. Okay. Ubona ngaba nje sebegcwele sebemile la egcekeni. Umlungu abuza wena nkosikazi ukabani wena? Okay. Ngithi hayi awekho nkosikazi sekhaya mina. Okay. Awuqhamuke le ntombazana. Mangithi we baba kabani? Woza la. Angimeke nami ngilala uthi uzothini. Ayi bathi ufuna lento le.
Ufunani? Ufuna lento le. Imali. Phela ngithi nengane. Bese banyama umsimango ngibuza ukuthi waqhubekelani walala naye usuthe umbonile ukuthi akayiyena lento oyifunayo. Angithi ngane phela uthe uyithola usubonile ukuthi umuntu onjani. Angithi phela uthando lo. Oh, wawusamthanda. Angithi livala amehlo. Inhliziyo le. Walikhuluma ke iqiniso. Inhliziyo le. Yabona ke alikhuluma ke manje iqiniso. Inhliziyo le. Inhliziyo le. Ngingani noma mhlawumbe naye futhi khona izinto asekuphambanisela ngazo. Asekuphambanisela ngazo. Ngoba uvesana qhamuka ecebezela. Uvesana udideka ithanga. Ngidideke ngibona ukuthi hayi amathabezo la hayi angathi ogcina emamukeli. Hey! Uvesana usula umlomo. Awu wangenze njani? Ngoba nami ngangiyibhunga ikhathi zami. Ngicebezela. Okay. Sicathulo lesicebezela sithi. Kodwa ke shuthi ke na wayengacebezeli okukanele ngoba nakho washada. Awungitshele ngonkosikazi ke manje. Unkosikazi wami ngimthanda kabi. Umanqolo. Umanqolo phela ngamlethelwa inkosi. Wongeke uvuka umuzi kababa. Hawu baby mama wayengana ukuthi awuvusi. Phela unkosikazi ngamlethelwa idlozi. Okay. Ngathi ngilele ebusuku ngiphupha ubaba. Ongilethela lentokazi. Ngayibona ngamehlo. Yeah. Kanti bese ngiyibona, bathi wentombi. Ichaza. Avuma intombi. Sondela la ntombi. Awuyathoba intombi. Awungabona ukuthi hayi. Ovuka umuzi kababa. Unkosikazi. Okay. If ukuthiwa lethwa idlozi sihlaleleni la. Uzothi ke nangu unkosikazi no baby mama ngathinja nekati. Ngoba phela fanele abukene uma ubaby mama uyamqondisa umtshela ulalela la. Kunonkosikazi la ekhaya. Akusiwena nje usayisicathulo. Inkinga yami ukuthi phela manje ngifuna ukulungisa izinto. Nama ngikuthanda umsindo emzini kababa. Umuzi lo, umuzi wedlozi. Yeah. Yahlonishwa umuzi wedlozi. Yes. Ngifuna ukuthi izinto yilunge. Namathabizo labona ukuthi umuzi uqinile. Nezingane ezikhule kahle. Zibambisane ngoba uyena unkosikazi lo ngamlethola idlozi. Ubaby mama unenkinga ukuthi ngiyabona ukuthi hayi ufuna ukuchitha umkami. Ufuna ukuchitha umkakho. Okay, so ingane uthe wayithatha unkosikazi hlala nawe. So ifila kanjani mayibona uma wayo ebandlululwa onixabana phambi kwayo? Hayi akumnandi impela enganeni. Ngoba phela igazi le. Igazi liyakhuluma. Yeah. Ngiyabona. Yona ikifise ngathi mina ngithatha ulunga ngibuyise ngilethele. Lento engeke yenze. Savumelana nonkosikazi kukuhle, wayithatha ingane yamukela njengengane yakhe, wafusa umuzi wasekhaya. Manje ubaby mama akayamukeli lento ukuthi unonkosikazi. Unonkosikazi. Akumnandi ke. Thina Black Life asikholela into ekusheni umuntu osibizile. Ngoba phela siyasifuna ukufika kwingqikithi. Sifuna ukuyifika kuyi-root cause ukuthi lento le izibe kanje. Kwenze njani baze bajahane bahubhane. Unkosikazi wakho sizomcela la endlini kodwa akumnandi no baby mama ukhona. Ungithembisile ukuthi uzoyiphatha kahle. Ayikhulume naye iphisi yakhe ukuthi kwenzakalani ngoba sekuthiwa nje ufuna ukuchizwa umuzi kababa. So ngingakwazi ukuthi ngibalande. Hayi akunankinga. Ngibalande. Ngabalanda ntokazi. Hayi. Babukele emakhaya asimlande ubaby mama silande naye unkosikazi. Sizwele bona ukuthi ke nabathini ngalolu daba. Ake sesibuyile babuyele emakhaya still sisasekhaya la kaMsimango. Ngala icela kwami ngihleli nonkosikazi kaMsimango ngala ngino baby mama. Sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami nguLungistawa ka Black Life TV. Kuhlelo ithi inkinga zomndeni. Ngimenye ubaba la ekhaya. Ngizokhuluma kakhulu nawe ngoba ngiyeza ukuthi umama la ekhaya. Simenye ubaba la ekhaya othe hayi usekhathele. Ninosisi la eceleni nihobhana ngathi nje nekati. Usacela ukuthi azoqondisa nje lapho. Kodwa ke mangabingelela uzisho ukuthi uba. Sanibona abalaleli be-Black Life. Lona uThobile wakwaNgqulunga. Ngihlala khona la eMgababa. UMrs Ngqulunga bengithi nginibingelele nje balaleli. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila usisuba. Igama ngubongiwe ngwamngadi. Bongiwe wakamngadi. Yebo. Ngqulunga, Ngqulunga ngithi. Isibongo uThobile ngithi uNgqulunga mase Msimanga. Okay. Ubaba umuntu onjani? Hayi ubaba lo wala ekhaya usiyami umsimango wami. Ngimhlonipha kakhulu. Ubaba nje othembekile ekhaya
ubaba ngizothi ubaba uyayidlala i-father figure yasekhaya. Angithi kunjalo baba. Baba lo ngiyamhlonipha kakhulu. Njoba nje wangilanda kaMthembu, wangiletha la ekhaya nguMamthembu, ngashintsha isibongo, ngazoba uMrs Nqulunga. Ngiye ngisho ngithi hayi cha, ngakhetha ngoba ngamkhethe insizweni ezazikhona. Naye futhi washiya amantombazana ayekhona. Nakuba ziba khona inkinga eziba khona, kodwa ubaba nje yena ngimazi ewumuntu oright. Umuntu oright. Ayasibonga. La ekhaya simenyelwe ukuthi inkinga zomndeni kwenziwa inhlambuluko. So ubaba ngizomnyeka ngimnika ithuba an-address noba u2 asho ukuthi ke na indaba nimenyiwe la ekhaya. Empeleni inkosikazi ngiyaxolisa nje ukuthi kuthathele phezulu. Yangihlupha lenkinga ngoba uma umntwana uyakulisa. Sengisabathe ngithi ngiphuma ngale ngiyeza ukuthi hayi ngiyayizwa nenhliziyo yakho umshaya nje ngizwe ukuthi hayi uvuka ushukela. Angisazi ukuthi kumele ngithathele ngihlanganise nawe. Khona iphutha lenzeka ngithi uyakwazi inkosikazi lokho lenzeka ke iphutha. Ngangakufihlela ukuthi khona umntwana. Waqhamuka umntwana wamukela futhi. Manje ngisazi ukuthi inkinga ikuphi ke umama womntwana. Ngoba naye angitshela lutho. Ngeke ngizwe nje ngabantu kuthiwa sekunomsi. Ngingabe ngisazi ukuthi manje kwenzakalani. Idlozi yabaleka ikhama kunomsini. Into engafunakala leyo. Uyawazi umthetho wala ekhaya mama ngithi. Manje intombi yakamgadi angisazi ukuthi ngempela kumele ngenze njani. Ngoba ingane ihlala nawe, ingane ayisweli lutho. Nami ukwenza ngihlangana naye, umecela idrink ngiyamnika. Angisazi ukuthi kwenzakalani manje. Okay, Mrs Msimango. Yebo. Awunabe ngalolu show baba uMsimango. Balaleli. Ngiyabonga kakhulu. Umyeni wami ngiyamhlonipha. Kakhulu. From the start ngiyamhlonipha umyeni wami. Odabeni alibekayo njengamanje. Cha ngiyalwazi impela. Kuye wathi nje sihleli naye wangitshela sengishadile. Wangitshela ukuthi kunentombazane. Noma engayichazanga igama nesibongo, kodwa wangitshela ukuthi khona intombazane akade ephila naye eqaleni. Le ntombazane le kwahamba bathola ingane. Uma bethola ingane, okay kwafika la ngishada khona mina. Uma sengishadile mina, ngakwamukela konke akushoyo ngobani ubaba ngiyamhlonipha. Ngimnike respect ngaso sonke isikhathi. Kuthe kusuka lapho wacaca ukuthi ingane efanele ibuye izohlala la ekhaya ngoba nami ngangilwela ukuthi ingabe lokho iba khona phela imali ephumayo ihambe iya komunye umuzi. Imali yonke into ayenziwe la ekhaya. Njengomama ngakwamukela ukuthi njengoba nami ngino2 weingane le ngane ilungile sizokwazi ukuthi sizenelise sonke lezi ngane zala ekhaya. Okay ingane emihlala la ekhaya angisazi manje ukuthi kushintshapi. Mangithi ngiyambuza baba ngiyezwa kuthiwa khona intombazane ephithizelayo ngabe kuseyena yini uma kasilungile na athi uyena ngithi mina yini inkinga ngoba phela ingane ihleli la ekhaya athi angimazi kusho ukuthi ufuna ukuzongena la ekhaya azokhipha wena. Ngithi ke mina over my dead body kowami umuzi soze ngakhishwa omunye umuntu wesifazane ngihleli angindawo kanjani masenihubhana. Phela intombazane iyafika ukuthi no connection bayo futhi abayitshelayo ukuthi mhlawumbe umama walapha umuntu kanjani ngoba mina ngiyayikholela. Ngiyahambela ngiyele enkonzweni. Intombazane ngizwe kuthiwa iphasa ama remarks. Engawazi ama remarks akhe. Yona mangibuka ifuna ukukhipha mina le engeke iziyenzeke into. Lapho ngeke ngize ngivume ngoba mina sinobaba savumelana ukuthi ngihlele la ekhaya ngophuma ngebhokisi. Indaba yokuthi ingane unengane ngoba babeyibonela lababonana khona akufuni mina. Akufuni uMamthembu lokho. Mina ngihlonipha nanga umyeni wami. Namanje ngisaphinda ngithi umyeni wami lo angiyindawo futhi la ekhaya ngihleli. Ingane kodwa yona ngiyayamukela ukuthi namanje ngisengaqhubeka ngihlale na sihlalisene kahle naye ingane. Ngeke ngazi ke phela mhlambe mayikhuluma kwezinye ingane kodwa kumina hayi bandla ayikwenza okubi ingane yale ekhaya. Okay. No, siyabonga kakhulu mama uMsimango. So manje ke ngizoza kuwena dadewethu. Ngizophela kuthiwa wena oba ngumsindo la ekhaya awuchazo lakho udaba luthino lakho. Mina nje sengibazile impela bayibeka udaba labo. Mina angeke ngize ngimiyeke mina uThabzo.
Futhi nje akaze size sihlukane mhlawumbe umama uyakufihlela iqiniso wena nkosikazi. Mina akaze ngize ngihlukane naye uThabo. Siyabonana la sibonana khona akhipha imali engiphe kangoba nokhiye wasendlini mina nginawo. Angazi ukuthi-ke awuyibambe sisi Ima. Ubani igama laba bomsimango cause ngifike la kwathuba bomsimango ubani? mina ngimbiza ngoThabo simzana kanjalo mse naye endaweni zethu yebo. So angaze nihlukane. Akaze size sihlukane. Unokhe wamuphi umuzi? Wala ekhaya. Unokhewa kwami. Yebo. Baba. Ngabe kuyiqiniso lokho engikuzwayo. Angazi noma uzongiphendula noma uthini. Kodwa ngithi baba, ukhewa umuzi wami. Ukhewa kwami. Ukhewa kaMamthembu. Waziwa yibaby mama. Uyakhumbula ngama-Easter kade uhambile? Ubani vele owabani? Hayi ntombazane. Ngeke ngize ngichaze kakhulu kuwena umakoti wakhe njengoba esechazile ukuthi umakoti wakhe. Mina wantshela ukuthi kuwena into ayizela kuwena ukuthi wena uyamondla umuphi imali. Mina. Okay. Thengela yonke into ngabe nganguphi imali baba. Kangoba leyo mali leyo ubeyidla nami leyo mali. Imali yakwami. Nengane le ngaze ngayidedela ngoba ngabona ukuthi okay isezandleni ezise vele ngoba mina phela angisebenzi yabo. Ngasi ngina umuthi lo muntu lo naye right financially okay ingahamba ingane. Hayibo baba. But ngiyamangala mase uzongihlalisa kanje mina manje sekubizele Black Life sengiphuma kwama TV. Okay kulungileke kodwa nje nami ngeke ngize ngineke shemo Thabo. Ngama Easter kade ungekho uhambile esontweni mina sasinayi la ekhaya. La kwami? Yebo. Hayibo empedeni ngaba. Hayi baba umsimango. Ngolo. Baba umsimango. Ngolo. Abumsimango. Amampunge lawa. Hayibo kanti amadoda anjani? Ngikuthembe kangaka. Wazongishintshela after 20 years. Amampunge lawa. Khuluma iqiniso. Ngicela ukubuza. Uyambona lo? Ubani? Ubani yena lona? Ubani? Umandodakazi nje. Cha, umandodakazi uyini kumina? Hayi akayilutho wena, akayilutho phela wena umkami wena. Baba lungisa. Umkami wena. Baba lungisa. Ngeke baba lungisa. Yabona njengoba ngibiza laba bantu ngifuna ukuthi bangisize. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Bazosisiza ngani abantu? Hayi uyayizwa intombi yakho ukuthi angithandi umsinde emagcekeni Uyayizwa intombi yakho ukuthi angithandi ngenze njani ke neze. mina? Ngenze njani? We mama. Ngenze njani? Yehlisa umoya. Ngehlisa umoya. Yehlisa umoya. Kuze kube nini? Wena wakhethwa. Umoya ngawehlisa. Wakhethwa yilo. Ngawehlisa Umthetho wakhe uyathanda ukuthi akwehlise umoya mase kuphuma indaba zakhe. Yabona wena mama. Wathi angamukela ingane. Yabona mama. Ngayamukela ingane. Ngihlalele la endlini angihluphi umuntu. Ngiyakwazi mama uhamba ngisho imizi yabantu. Okay, ngihamba ngenkonzweni mina. Ngiyakwazi mama. Ngiyemaphasikeni. Ngithi ngiyothethelela. Ngibuye la ekhaya kade khona izinto ezenzakalayo. Ngenze njani baba? Hayi usathana. Qhubeke nokuhlonipha. Hayi usathana. Ungenile kumagcekeni usathana. Ntombazane imithela ngokwenze njani? Angiyindawo mina. Awuyindawo. Kuyena. Yebo. Nifuna ukuqhubeka naye. Ngiyaqhubeka nje ngikaze ngize ngihlukana. Hayi nobonana lembonana khona. Kodwa ukuthi ngingaphuma la kwami ngeke ngize ngikwazi. Hayibo. Baba umsimango ubani? Thabo. Baba Thabo. Yebo mama. Uthe kade wahlukana naye ngoba usushada. Yeah. Nangekhipha la ukuthi ke nanisathandana. Unanokhiye womuzi wakho. Manilele la nilalaphi? Sale kamereni lakhe lomshado. Ekamereni lakhe lomshado? Yebo. Amampunge. Angeke usibizile la ekhaya. Yebo. Ufuna iqiniso ukuthi baphilisane ngokuthula. Yebo. So manje ke ngeke sikwazi ukuphilisana ngokuthula if lingaphumi iqiniso. Ngisacela udedela ubaby ngabakho akakhulumi. Awusho ngoba uthi kena nisathandana wavumelana ukuthi ashade wena usakhona empilweni yakhe. Ekuvumeni kwami sisukuthi ngithi akashade ingoba mina ngase ngihamba ekhaya. Okay. Sengithola umsebenzi eMpumalanga. Okay. Okay. Ngase ukuze ngazi ukuthi mase ngibuya usafe lapha khona. Kulungela kamthathe lo nkosikazi lo. Mina mase ngibuya ngithembisa ukuthi mase ngibuya siqhubeka la sigcine khona vele. Okay, ngahlala kancane eMpumalanga kwa ukuthi ngibuya vele useshadileke. Mangibuya ngimbuza Thabo kusahamba kahle ngento ethi sasikhuluma athi nayi khulileka sithandwa sami yonke into right sisaqhubeka nje nawe. Okay, siqhubekeni ke. Hayi. Kanti futhi uThabo sisaqala nje ukujola naye wayethambisile ekhaya ngoba ngifica ngiyintombi into. Uyakwazi lokho wathi ekhaya uzongithatha. Akazazaza sifeze leso sithembiso kuma kangoba noma akekho mnandi la hleli khona njengamanje uma akekho nje right ngenxa yakho Thabo ukuthi wafika wangimithisa azange azahlawule wathi uzovela ekhaya akazange inkomo wama wakho. Yebo. Ushilo ukuthi awufika ucwebezela. Yebo. Ngicela ukukhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso khona izosotheka out le ndaba le. Hayi impela phela njengoba ngichazile ukuthi
Uyabona musayinsizwa. Uyazi umngani naye angeke alunge ngoba adideka kwaye. Ngina Ngiyakubona ukuba insizwa yakho kodwa uthe usisi usakhona namanje empilweni yakho unanokhiye womuzi wakho. Hayi usisi sike hlangane nje mahlangane ezitolo mhlawumbe umama engiphathisa oluthile ngizima ngisesitolo hawu nawe njengoba kade ngichaza ngithi uma ecela idrink ngeke ngamnika idrink uma wengane kodwa lokho akusho ukuthi uphinde angene la ekhaya azolala Ngama Easter okay ngicela ukubiza ulo Mrs Msimanga. Umuntu wesifazane khona lento ekuthiwa gut feeling. Uma ufika emzini wakho wena umtshela ukuthi akwazi upick up lutho. Sisi iyangimangaza le iyangimangaza ngoba mina mangifika ekhaya ayikho into engiyinotisile ngoba ngazi ukuthi umuntu operfect ngaso sonke isikhathi bengingamcabangeli kodwa lokho engikuzwa namhlanje ngiyamangala ntombazana ayunesibindi Khuluma nendoda yakho phela mina ngisukhuluma nami khuluma nendoda yakho mina ngeke ngize ngimiyeke kodwa uthazo ngikhulume nawe mina ngeke ngoba ngize nawe umuntu wesifazane uwena umuntu efanele ngikhulume nawe baba uma kuwukuthi kuyiqiniso lokho uthi angenze njani mina ngiphume endla kaNgqulunga ngoba mina ngiyimisele ngokuphuma kodwa wena uma wenza kanje kusho ukuthi next time futhi ngizothi mangihambile kwenzeke kanje ngaleli baby mama ngenze njani ngiyamukele kanjani manje lengane ngoba ngathi ngihlala naleka kusho ukuthi lengane ileka ngoba vele izochitha mina hayi baba hayi mngani hayi baba Mina ngicela ukubuza sisi ngoba uthi hayazi ibedroom yakhe yini mhlawumbe ongayisho yodwa aziyo ukuthi yena umuntu okangena ekamereni lakhe. ngiyazi ukuthi ekamereni lakhe khona isithombe sikankosikazi wakhe beshada silenga lapho edongweni ngiyangena nje impela ngisho thi uphumile uhambile uyadlula endlini ngithathe asasingene la kwakhe baba ngempela iqiniso lelo we mama khona bengikufihlela khona yakho nakho uhambele phasi usenkonzweni yebo wafika uma yondodakazi uyapi ufika la uthi uzokubona ingane ngangavula ngavala iminyango yonke kanti iwindi leli khethini esekamereni lethu alunguza la angathi uyambona usuyinhloboni yomuntu unamasipho ngangibizo uwena musukhuluma iphutha baba waze wangiyala akangenanga waze wangiyala ngifunga amathabizo akangenanga endlini walunguza ngewindi angithi wena nkosikazi amakhesini kwashiwa avulile mungekho enkozeni kuvala amawindi mina ngikhohle ukuvala ikhesini lasekamereni ngiyini komakhelwane mina ngiyini komakhelwane nkosikazi wami ngiyabuza ngiyini komakhelwane nkosikazi wami kodwa wena musubheka-ke sisike ngicela ukubuza wena la nje ngaphesheya mase ngifikile mina endlini sengicela sengilunguza amawindini ukhona umnyango ngikwazi ukhiye nginawo bese ngiyangena mina endlini ngiyapheka ngisho ukupheka uma ngabe lisisi Ngaphandle kwesithombe inye into owayibona la endlini ekamereni lakhe. impahla yabo phela yasendlini vele yasekamereni abanayo wena usafunda ukugive up angeke ngize ngibashe thina sidla imali yakho nkosikazi wakho nkosi yami noma bekuthiwa nidle ngeke ngikwazi-ke kodwa ukuthi ngimiyekele wena ngoba nami ngikhona njengoma wengane ngenze njani-ke mina ngimukele wena yenze okubonayo nkosi yami nami angazi nangu ambuza Umuntu angisabisayo ubaba umsimanga. baba umsimanga nkosi yami Yena ngisabisayo. wengqulunga baba umsimanga uyangazi mina ngiyahlonipha idlozi le ntokazi le yini unengafi uyazi ini unengafi hayi phela musukutshela mina itshela yona uyayazi ini unengafi utshele yona ukuthi ini unengafi wentombi hayi mina wentombi wake washo ukuthi mina wasangifuni siqhubeka nje nokukuhlonipha wake washo ukuthi wasangifuni angifuni ukubizelwa ama-meeting emndeni sahlukana ilanga lila senahlukana kanti angazi ngihlukane nawe musukhuluma iphutha thabzo musukhuluma iphutha Wamnika nini ukhiye wathi wenze? kade ukhiye anginikeza wona nje uhlala mengifuna ukungena mina sithi noma ngisuhambile ngiyangena ngivule ngesinto engiyenzayo ngiphume ngihambe ukuthi siyalala siyalala ingane yakho iyakwazi lokho ukuthi wenzela lokho uyafika iyazi ukuthi ngiyafika yingakho nje kuthiwa wafika ukuthi uzoyibona kanti wawena novumelana ukuthi ingane izohlala nami yazodla imali nje angithi wena ugeza ngemali izodla imali yami wena ngithi uyageza ngemali awazi uzoyenzani imali hayi angazi Mngami. baba mngami baba mngami angibuke emehlweni ngiyakubuka mngami uyangazi mina ngiyakwazi angikaze ngwaqamba kodwa le ngizwa namhlanje ungenwe ekamereni lami uyabona wemngami ngihambile ngephasikeni mngami kungenzeka ukuthi isigebengu phela lesi awu namhlanje sengisigebengu isigebengu sengiyisigebengu namhlanje ngaye lo sigebengu mama ngaphuma ilanga libalele wamala lila ngaphuma nje ngamtshela ngathi wento asiyeke ngicela ukubuza last week besikephi nawe mina sathi kuphi
Last week besikephi nawe? Useqalile. Ngicela uyichazele wena ngoba mina ngizosikhuluma Sasikhuluma. istory. Angisazi Ngicela ngicela umlalela, khuluma. Sasikephi nawe last week? Sasikuphi useqalile. Asibukhanga nawe dropeni. Mina nombhuko. Ngicela usho usuku uzosho uma ukuthi ade ngekho ekhaya. Kwakumhla ka-20 kwakumhla ka-20 something kodwa 23 or 24 last month. nibhukhe naye. Yebo. Baba usho ukuthi uyabamba i-overtime Yebo. ngalelo langa. Yabona mama, Baba usho ukuthi ukwi-overtime. uyabona mama ukuba ujwayelene nenduna yami. Ngabe kutshela iqiniso. Yabona leyo mali. Angazi noma inhlonipho yami. Yabona leyo noma mali. yini lento wenza ukuthi ungenze. Yabona leyo mali overtime. Uyakhumbula imali nganginika ngemvlo. Imali bambathwa Ubukha umfa. ngayiphi pho? Mina imali uyayazi mali. Ubukha ngeka bani? Angikaze nje ngikhiphe imali ngaphandle. Imali ngiyinika wena ukuthi wondlele ngane yena mangihlangana angiphiki. Mecela i-drink ngiyamthenga. Oh samnika ama drink wena. Cha phela umuntu. So i-drink ukubukha naye. Angikaze yobe. Awukwazi ubhukhe nami. Awukwazi ubhukhe nami. Angikaze. Yabona mama kukhona ukuthi uhlangane nomuntu nawe uhamba nabangani bakho niphuma emsebenzini. Ingavele ngazonda kwambhedi. Ngithi mangithi. Yo. Ngizo nje ngosisi sori kancane baba kabani. Engizidlenge. Ufakile inene enjani empeteni? Hayi ngeke. Ufake icover e-black and white. Nice. Jesom le ngayithola ngeMother's Day. Nginikwa ingane yami. Angazi kodwa ufake wena empeteni. Abumsima ngiphoxile. Ngoba ngangithi indaba yengane sekuyifinal kuphelile mangimukela ingane. Ngithi ngenzela ukuthi ungabikho umsindo la ekhaya. Waye mina ngiyakhathala yinkulumo engiyizwayo. Ngiyakhathala. Kuthiwa iqhamuke entombazaneni. Kanti futhi usungenza nakwami futhi. Ngeke. Baba ngazi ukuthi isiphi isikhathi. Yabona nkosikazi, nkosikazi wami uyazi ukuthi ngikuthanda kangaka. Naye lo ngangimthanda impela. Namanje usamthanda. Hayi amaphosiso la akhulumayo. Le drink ingena kanjani ngokuthi umuntu yabona umuntu umbona futhi uyabona njengoba ngihamba negenge yasemsebenzini la uzongiphoxa phansi kwabantu la awu baba kabani Awusangifuni ngempela. Ngiyamnqena yena. Awusangifuni ngempela. Awusangifuni ngempela. waze wayidunga Cha awusangifuni ngempela. Cha mina ngicela ukuthi angiphendule. Awusangifuni ngempela. awazi wayidunga Okay. muzi Hayi, cha. wayidunga muzi Ngicela uphendule baba umsemanga. Nangebuza usisi ukuthi awusamfuni ngempela yini? Khuluma iqiniso. uyalazi udaba ngamtshela ilanga lela Ilula lento le. Sisi. Angithi uyabona manje niphosisana ngamazwi omunye uyaphika omunye avuma wena ngeke usho izinto azaziyo usisi ngaphakathi endlini yakhe. Ukhona yini umuntu oyaziyo ngale relationship yenu? Baningi abangani bakhe bayazi. angikhombise yedwa Abangani bakho bayazi. Angikhombise. Usitheni lo hlala phakathi phezulu uyazi. usitheni uganiwe usitheni Angazi phela umngane wakho kodwa uyazi ukuthi mina nawe siyaphuma out. Ngiyafika naye ngiyafika mina usitheni ukuthi uma wengane yami lo uma ukuthi khona into alidinga usizo nginayo indlela yokumsiza ngiyotshela inkosikazi Umsiza kanjani Uyena umuntu uma ukhiphiza. ngabe ukuthi awusamfuni empilweni yakho? Umsiza Wena kanjani i-drink umuntu? phela nje Mina shuthi mina ngihlezi ngifuna i-drink mina kuwena. inkosikazi Ngifuna udrink nje uyazi mina umholo kuwena. ufika uphi Hey. Hayi bantu. Bese semsemanga ngiyamazi usitheni lo bamsha. Ngiyamazi usitheni. Ngiyamazi kodwa ke angeke ngize ngithande ukuthi ngifake abantu ezindabeni zakwami. Kodwa usitheni yena ngiyamazi. Futhi kumanje ayikho into engathi ngiyayibuza kuyena ngoba kusho ukuthi ngiyabona ukuthi lento inositheni, ine baby mama, inoba kumsimanga. Kodwa bakumsimanga waze wangiphoxa. Inhloboni ye drink. Le ngilo ngizwa kulokuthiwa khona i-drink ephumayo. Inhloboni ye drink. uyazi Coca-Cola uyazi Coca-Cola Coca-Cola. Coca-Cola Uphuza i-Coca-Cola. Unamasipho ngoba suke siphuza utshwala nawe. Unamasipho. Suke siphuza nje utshwala nawe. uyangazi mina ngiphuzi nje nabantu Baba besifazane uyaphuza. angiyathinta Awazi ukuthi yaphuza. Hayi angimazi ukuthi uyaphuza mina. Mina ngigayisa isiZulu ekhaya. Ayiphuzela isiZulu kuphela. Angimazi mina ukuthi uyaphuza. Baba nisuke niyaphuzani? yabona lo besilungu mama Eh. phela umkhulu wasitshontshela Sisilungisa. Untshontshele ngaphansi. Sisilungisa. Ngicela ngamlalele nje mina lo. Uyisigebengu, uyisigebengu ngoba ngisho amatshaleni la siphuza khona. Uyaphungwa ngapha nangapha yamnephuza. Ngihlezi ngilwa ngimlwela. Hayi baba ngehluleke. Ngiyaphuza amantombazane. Yebo. Amantombazane akho futhi. umkami Ntombazane ngathi uza nezitori. Mchana phela kufanele akutshele umkhonena wakho nangu. Uhlale ephungwa. Yebo. wemkami angibuke emehlweni awubona ukuthi idunga umuzi le Kamamkhulu nje siyaziwa nayo sihlezi sinomsindo naye kamamkhulu ngoba sibanga nala amantombazane. Intombazane yakho le. nangu Kodwa ungitshele nje ngempela ngizokuthemba kanjani kulezi zinto ezivelayo. Ngizokuthemba ngikuthini? mkami angazi Usemdala. angazi Sinana bazukulu. ima mkami yabona
Yabona mkami ngakulandela abafowethu. Bazothina Obhuti bami abafowethu. abadala abangazi mina engikhuliswe yibo. Abanezithembu ngabani. Lento ayisho amampu. Hayi abafowethu abanesithembu. Baba, Ubaba nawe nesithembu kodwa mina hayi. Manje nawe baba uyasikhalela Ngangokwazisa mkami. Ngangokwazisa. yazi-ke kumina kufika ushuthi isithembu uyasihalela nawe. Waphela nangu. Ukuthembiseni ubaba uMsimang ngoba usahleli wena. Bangithembisa ukuthi uzohamba ovela ekhaya mina. Ngabamba lokho nagade ngiqeda umntombi bami. Wathi uyovela ngani uma ucabanga? Angazi ke Wathi phela. uyovela ngani? Shuthi wazothatha lapho kuwena. Athathe kuba. Kuwena. Mina imali yakwami le. Sazi. Eyakwami ngeke futhi iziyenzeke leyo. Kodwa futhi nakumina kuzokwenzeka. Noma oju. Nakumina kuzokwenzeka. Nami uzovela ekhaya. Wena uzovela ekhaya. Wena Angeke. uzovela ekhaya Ngithi kimi. mina ngeke. Hawu ngawalixoshwe. Wena uzovela ekhaya. Ngawalixoshwe. Sobona-ke. Sobona. Kuphika kangaka. Angeke kuze kwenzeke lokho. Uyazi mase Wena uma sendaweni. ucabanga lo muntu uyakuthanda. Uyangithanda lo. Akakuthandi. Nawe nje uyakushiya endlini eze kumina kuyafana. Mina noma ngangishiya endlini mina ngishadile. Ingoba nje ngikho umntwana ngoba de Oh hayi ke yachaza Ngishadile lutho-ke mina. mina nje anginankinga Uma nomshado sesinquma wakho futhi nkosi yami. kayi- Mina nje ngiyayidla nje imali yakhe angina-stress. Osho uzogcina ngokudla imali-ke kanjalo. Kodwa ucabanga ukuthi khona into ayenza kini khohlwa mntu. Ngeke iziyenzeke leyo. Baba uMsimang ubani uthe bayigama lakhe? Thabzo. Thabzo. Baba uMsimang. Yebo. Nawe mama mfana umiza ngoThabzo. Baba uMsimang. La ekhaya usibizela ukuthi wena uthe wena unenkinga. Kodwa uyabona ngalana ngathi wena ungenaliqiniso. So thina siwu-Black Life-ke siyahamba sivundulula. So into engizoyenza mina ngizolandela lesi sitori sasisi. Ngizwe ukuthi-ke na likhona yini iqiniso kule nto ayishoyo. And then-ke sesobuya futhi sizwe wena ukuthi-ke na ubani okhuluma iqiniso, ubani onamanga. Ungakulungela lokho mesimsimanga? Anginankinga. Awunankinga. Ngiyalifuna iqiniso. So Mr. Ngoba Msimanga, lena phuma namhlanje angizwa kahle. so Mr. Msimanga awunankinga ukuthi-ke na izinqa zakho zohlala ebala njengesele. Anginankinga. Awunankinga? Anginankinga nje. Ngoba phela uphika yonke into. Isigebengu. Anginankinga. Awusho ekugcineni ubonana. Last week benginaye mina. Na last week bunayo. Engathi ngitshela ngathi besibhukhe naye last week njengoba ephika nje besinaye last week. Awusho ukuthi last month. Last week besinaye sibhukhile la. Lokho kwa last month ngalelanga khathi benena phela ezethenena kubhukhwe ngani umakoti wakhe. Kulokhu kakade ekhishwe mina ke imali ngathi asibhukheni ngoba nami nginama sentana sabhokha ke. Kodwa nje Uzolo lokho kade simine udla imali yami. Usekuyena futhi okay. ingathi ngisho mina kulokho Uyasho mina ukuthi ngikho kulokho. kodwa kulokhiyana wena uzobalya le imali yama overtime kwakubhukhe Wazi wena nanokuthi lapha. unemali ama-overtime. Hawu phela uyakhuluma nami lona hayibo uyazi nje naye. Ikhona imfihla akakutshela yona eyaziwa wena kuphela. O ayaziwa uyena. Atshela wena ngayo. Ngikhuluma nami uzayikhuluma. Khuluma. Ngithi ungavi ngafu. Ufuna khuluma. Ungavi ngafu phela. Umbona ungavi ngafu. Ubhale bani kumawili akho? Ubhaleba. Ingane yami ibhaliwe kodwa ekamama lo ayibhaliwe ingane. Hayi baba. Wakwayizwa into enjalo. Ubhale bani baba? Akaphinde uthini? Hayi baba. Ubhale ngeke. bani kuwili yakho? Watshela wena. Yebo. Kanti mina ngishadelweni la ekhaya. Ngikho ngithi mina ngiyindawo. Ngishadelweni la ekhaya. We mama. Uba nombhale kwiwini. Amampu. Ingane yakhe. We mama amampu. Angithi le ngane ngasho mina ngathi le ngane le. Njengoba ingiphansi kwesandla sakho. Wena ungamela lonke ifa lamathabizo. Iyiphi pho le engabhaliwe yami? Nayi phela intombi yakhuluma. Mina ngakuthatha ngikise kuBas John. Akhipha amaphepha. Akhipha amaphepha. Akhanja ayokhisha phela. Akhamba ayokhisha. Ngihambe nawe. Uzosala wena. Anginankinga phela nangu-ke no sesilungisa mhlawumbe ngizohamba naye mina ngizosala-ke ngizobe Ntokazi anginankinga uzosala. Ufuna iqiniso. Uzosala. So lento ekhulumayo uneshow ukuthi iqiniso. Nginesho. Ngisho enkosini. Ngashada libalele mina. Hayi baba ngeke. Ayukhombisile ukungibukela phansi. Isithunzi sami. Hayi isithunzi sami. Angisakuthembi. Angisakuthembi. Angiphoxa. Ayikho into akuphoxa yona. Angiphoxa. Nize nihambe niyobhuka ukhohlisa nithi une-overtime. Ngitatazele uma ufika la ekuseni. Ngiyatatazela ngenza ukudla ngenza yonke into. Before ngihambe ngiye emakethe ngiyomakethe ngenza yonke into. Sengikwenzele. Kodwa uphuma phi? We masilavuthi. Hayibo. Angithi wena uyazi ukuthi mina Hayibo. ngiyengifike ngilina engienvelope ngala. Engienvelope ngala. Ngithi bonke Usho yiphi lesiphuza lapha kamamkhulu? thula wena. Lesiphuza nawe. Wazi lutho ngenvelope ibhala ukuthini? We ma. Wazi lutho lo ngenvelope. We. Envelope mina ngikhipha ngala. Mangibamba Hayi baba umsima ngiyabaphoxa. bamba. Kimi. Ngiyabaphoxa. Uja bese ngiphathela iKFC yakho. We. Nedrink yakho. Wena uphuza uCoca-Cola. Echawe ikhonzile idrink. Wena Yiyo ungayiphuza le drink ekhulunywa ngayo iCoca-Cola ke leyo izinto.
Amantombazane ayamnephuza, Ngona ayamazi ngumthelela ukuthi uyadiza ngemali. Ngona. Ingakho nje. Wona nge-Coca-Cola. Umbuso. Angithi umphathele kahle ngane. Namasavana kuthiwa niyaphuza amantombazane. Umbuso, uyawazi umbuso unjani? Umuntu mefuna ukuzochitha umbuso. Usazoqhubeka umnikela ama-drink. Ngeke ngiphinde. Wena Useqamba manga. Ubumnikelani? unamazi uzophinda. Wena uzophinda. Uzophinda. Akithi manje ufuna ungiphoqa abangani bami labengisebenza la. Usaba ukuphoqeka kubangani bakho. Ngeke uphoqeke lapha. Usaba ukuphoqeka kumina ngonkosikazi. Ey'tolo ey'nkulu laphana nantombazane kumele ngathi manje Ngeke ngikuyeke futhi, ngeke ngize ngikuyeke. Ngeke ngize ngikuyeke. Unkosikazi wakho. Usaba ukuphoqeka kumina kunkosikazi wakho. ngeke ngiphinde wayona leyo drink yona. Usaba abangani. Iyona le. Khana umphakathi isitolo ukhulu. Ugcwele kuthi. Abomsimango bafethu. Hayi. Hayi amadoda hayi ngeke ayehlula. Angeke ngiphinde masilavuthi ngeke. Ulo uqhubekile lokuthiwa hlala ekhaya. Ngibambe igama lokuthi ngathi mangiphuma ekhaya ngahlaliswa omama. Bangiluleka ukuthi umendo uyabanjwa. Kodwa makunje ayi ngathi ngizogive up. Ngathi ngizogive up. Angazi. Wena ntombazana. Awusafuni nje wena ukuthi get a life. Hayi ngeke ngikwazi Nje sisi. umuntu uqhubeke nempilo. Nangu umuntu wami. Umuntu wakho lo. Nangu umuntu Ubaba wami ingane nami. zami lo. Hayi nami ubaba enganyama. Ingane zami. Nami ubaba enganyama. Umngami lo. Ubaba ingane zami. Umngami lo. Ubaba ingane zami. Sahlukana nawo. Mina Uhlukana nobaba. Hey, Uhlukana nobaba. Uhlukana nobaba. Uyangazi ukuthi ngihlaza kanjani mina. Hey akakwazi baba Hey. Baba ingane zami. Ungibuza kumngami. Ngiyashaya mina. Ushaya abantu. Hayi ngangimshaya ngisamshaya mina. Mina akaze ngishaweke mina-ke cabanga. Uyajabula. Ingakho nje. Cabanga-ke. Ingakho kunje. Uyajabula ntombazana. Ingakho nje. Kodwa-ke nami-ke ngithi kwami soze. Azikho Liphi kwakho lele ngingena ngiphume ngale. Liphi Liphi kwakho? kwakho? Kodwa azikho iy'nkomo eziyophuma zithi ziyakini. Ayikho leyo. Hayi sizoke siboneke. Ngiyakutshela-ke baba umsila. Wena. Njengoba kuMay, June, July, August uye ekhaya. Uthabuzolo mina. August uye ekhaya. Uthabuzolo mina. August uye ekhaya. Umyeni wami lo. Umyeni wami ungasho ukuthi. Anginandaba noma ngabe umyeni wakho noma ubani kodwa anginandaba. Kodwa nje wena August uye ekhaya. Ngiyamuzwa yazi sengiqala ukukholwa. Khonta ishilo la enganakile. Uthe uthabuzolo. Awutheni wena khathi ufika la? Uthabzo. Angithi na umbize ngayo uthabzo. Uyavuma uthi uthabzo. Igama lakhe Sevele vele. iqiniso. Hayi. Sizovundulula. Sizovundulula kuningi la ekhaya sibiza ubaba kaMsimanga. Wathi unenkinga nonkosikazi nobaby mama kanti iqiniso alikho kuyena. So manje ke sengumsebenzi wethu ukuthi sivundulule. Sithole ukuthi kuthini iqiniso and sizolivundulula la ngakhona size silithole. Ubaba uMsimanga uthabzo. Uzovela ukuthi uthabzo nobaba uMsimango yini. Kodwa su Black Life TV ayipheli la sisazovundulula. It's the Black Life TV.